bafowethu bathi ingane engakhali ifele embelekweni. Bafowethu hayi kunezikhalo bafowethu, kunezikhalo njengomhlali waseMzansi, phinde kibe nezikhalo njengomhlali weSouth Africa. Thank you kubaba uShelembe. Ubaba uShelembe insizwa yangapha ngicabanga ukuthi waseXhobo. Ukhuluma into powerful kakhulu kade yaba senhlizweni yami. Kodwa benganayo indlela ukuthi ngizongena kanjani. Yabo? Benganayo indlela yokuyingena ngiyikhulume ngoba ezinye izinto mawuzokhuluma ngabantu abama leader adumile, anama leader abathathandwayo kakhulu. Kufanele ukuthi ubheke ukuthi ukhuluma kanjani ungabi bidede ngegama labo. Kodwa baba uShelembe ngiyabonga insizwa ke uyikhulumile futhi ibinesizotho inenhlonipho. Nami ngizokhuluma nayo njengenhlonipho futhi nami ngizoyithoba mangikhuluma nayo. Uyabona ama leader awu2 asicompromisile eSouth Africa njengabahlali base South Africa, basicompromisile kakhulu. Ngaphandle nje kokuthi kwenzakalani phambilini, bona bebezazi ukuthi ibona bama politician, ibona bayazi ipolitiki, ibona bakwazi ukudlala lo mdlalo wepolitiki. Yabo? Iningi lethu siyayisupporta ipolitiki kodwa sikwazi ukudlala umdlalo wepolitiki. Kodwa siyakwazi ukuthi siyisupport ipolitiki. Ama leader kodwa amabili lawa ubaba uShelembe bekhuluma ngawo izolo. Nami ngikhala ngawo ama leader. Uyabona ubaba uMsholozi uNcamalala umhlanganyelo. Baba uMsholozi i-leader engithemba kakhulu kabi. Futhi nengithandayo nengihloniphayo. Angiyithembi nje kuphela. Futhi ngiyayihlonipha. Futhi ngiyithanda. Uyabona ubaba uMsholozi benomnumzana uJulius uMalema. Ngicabanga ukuthi likhulu kabi iqhaza ababengadlala ukuthi kwenzeke okubalekile eSouth Africa. Nokuthi abantu base South Africa bengabukeleki phansi njengoba kwenzeka manje. Ubaba uNcamalala nobaba uJulius uMalema nisicompromise kakhulu siyisizwe. Baholi abaqavile. Ngikhuluma lana ngabaholi abanabalandeli abaningi eSouth Africa. Khuluma ngabaholi. Nonke niyamazi kuba uJZ. Ukuthi waqhamuka nje wadlula wathi iTheku lonke ledlula lithi noma engayodlula eCape Town manje ngizobona. Ngokunjalo futhi nomholi uJulius Malema bamthanda abantu uJulius Malema. Thanda ungathanda. Bamthanda abantu uJulius Malema. Yabo. So okwenzeka phambilini sibone umnumzana uJulius Malema ethatha ibhano indize nophephela eyalapha enkandla eyophuza iti yenkandla. Kwenza abantu ukuthi bashintshe imiqondo yabo ngoba ababengekho happy phambilini ukuthi kwakuwumnumzana uJulius Malema owaye leader imashe yayithi Zuma must fall. Babengekho happy abantu abaningi. Not only abantu bakaZulu-Natal, ababengekho happy. So I mean labaholi ukuhlangana kwabo ikhona into engenzeka, ikhona into engenzeka. Even shona ngo2024 before election ikhonto abebengayenza. Kodwa abantu abasicompromisile ngempela ubaba uJZ nomnumzana uJulius Malema basicompromise kakhulu siyisizwe. Ibona abantu abasicekele phansi ngoba kube bona bahlangana before anything else bahlale phansi bakhohlwe ukuthi ubani wenzani nini, bayibheke collectively indlela eyaphambili ngoba kubalekile mawudrive imoto isibuko esikhulu iwindscreen ephambili. Lesi sibuko esikukhombisa lapha emuva asengisizi ngalutho because siyaphambili la siyakhona isibuko esikhulu iwindscreen esiyaphambili mawudrive kwafuneke bebheke lapho ebese abantu base South Africa kube yibona abazohamba phambili. Namanje nje ngiyacela Ncamalala nawe Juju ngiyacela ukuthi ake ngicabangene ngempela ngabantu base South Africa
ngabahlali base South Africa ake nicabangeni kahle ukuthi sikuphi nisibeke kuphi message ungabe babujayisa ethi uyajabula ngalokho okwenzeka la eKZN kuhle nje ngikhuluma ngeprovince yakho ngiyazi ukuthi usewumongameli wase South Africa futhi usewumongameli weANC because waqala umongameli weANC before umongameli weIFP we-country njengoba usewumongameli ke manje ke we-MKP wabo umongameli weANC before kumnandi kanjani uma kwenzeka lento lezinto ezenzeka kwiprovince yakho sibonile after elections i-IFP isigijima sekuyiyona eselida izingxoxo kumaqembu as if yayithole amavoti amaningi as if abantu bakwaZulu Natal bayivotela yaphuma nenamba eningi sikubonile lokho but kwangafanele kube yiyona i-IFP eyayizolida kwakufanele kube yi-MK eyayizolida izingxoxo evake ngisaphinda angasilutho ngepolitiki ngingumlandeli wepolitiki I wash and see ngiyalalela ngibheke ngithule ngingusomabhizinisi kaZulu Natal izinto eziningi ziyangikhathaza ziyangikhonsena ngikhuluma ngenxa yama-concerns wami enginawo as a businessman kwaZulu Natal as umhlali wase South Africa nginama-concern wonke umuntu bafowethu unama-concerns wakhe kodwa ma-leaders ami hayi mina ngeke ubaba uJacob Zuma uJulius Malema ngiyakhala bafowethu ngiyakhala noma ningasho nithi kunendoda ekhala kwaZulu Natal nobaba uShalembe ukhalile izolo wathi uyakhala angikhathazeki ngokuthi bafowethu ubani ucabanga nothini kodwa nawe bafowethu awuqhamuke ngethought yakho ngomcabango wakho kodwa lama leader lawa awu2 bafowethu nisibulele uNxamalala anisibulele noJulius Malema sibulawa nje uJulius Malema nobaba uNxamalala 2 leaders bafowethu 2 leaders asikwazi bafowethu ukulwa impi engeke isise ndawo isilwe impi engenasicoco engeke isise ndawo kodwa sasizolideka kangcono masizolidwa ubaba uNxamalala ebe noJulius Malema yabo and siyazi ukuthi kuningi uMalema akufunda kuba uNxamalala uJulius Malema eseyilider ye-Youth League uba uNxamalala eyilider nje ephethe kwi-ANC eyilider futhi siyazi ukuthi uMalema ufunde kuningi kwipolitiki uba uNxamalala uma singabeka aside ama-differences iy'nkinga ababe nazo siyibeke aside simele iqiniso nampa abantu nibalahlelana abantu nisilahlelana why have you forsaken us akulungisweni bafowethu uma kungalunga akulungisweni yes ngikhuluma ngama-leader awu2 ningangifakela amanye ama-leader angihlanganga lama-leader selilokhu niwaphakamisa loniphakamisa ama-leader angihlangana lama-leader mina ngingeni ningixuthule lapho angingeni kulawo ma-leader angingeni kulawo ma-leader lapho ngikhuluma lama-leader awu2 these 2 leaders are very powerful guys. Whether you like it or not, these 2 leaders are very powerful. Iwona ma-leader akwazi ukushekisa ilokhu sanini. Even though angicomparishi kahle angicomparishi ubaba uJZ noMalema. Kune-distance different enkulu kabi. Kodwa uMalema unama-leader unabantu abaningi abamlandelayo naye. Noma bengeke befane nabalandela uJZ, kodwa kube these 2 leaders bahlanganile. Hayi bafowethu ukube nje bahlangana benza into esile hayi bafowethu ungabe sikude ingane kwethu ngimzwile kuba ushole besithi akufuneka ingene noma bani ungangeni kwivideo yami uzongena ungene wrong kufuneka ubheke ukhulume ngethoughts yakho uma ungena kwivideo yami kodwa musu ukungena uzogxeka ngoba mina ngikhuluma ama-concerns wami engitholile ukuthi nobaba uShalembe unama-content akhe ngalama-leader ukuthi ukube lama-leader ngampela enza something yiwona nami engibona ukuthi yiwona ngampela asicekele phansi ngiyacela futhi inkulumo yami ngiyayithoba baba JZ ngiyasithoba nakuwena Juju mnumzane